Obingela la umkhozi kaMzobe kunento engifuna ukunikhombisa yona. Le nduku le ngathi abantu abayazi, abanye bayibiza ngomfana mayihlanzana. Le nduku le eyokugcaba umuntu onezizwe mase kufanele iphume emzimbeni. Umgeze ngayokuqala. Uma umbhava into uzoyigaya ibe imvuthu, but beside ke lokho kokumgcaba sikiyeke lokho. Aqale nje ngokuyikhipha. Futhi even noma ungamgcabanga ziyaphuma noma umgezile. Yabona uyithatha lento uyigcobe yonke, uyigcobe ungayithinti ngesandla, uyigcobe. Ndithambe sesegeza ebhavini esefaka amanzi. Ufike nje uyifake phakathi, uyishukuze kanje. But indlela elula ukuyigcoba, uyigcobe, uyishukuze, uyifake uyijikijele noma into endaweni eyibhakede, uyixove ngamanzi azonela u2 litha. Bese uyifaka ku2 litha, uyifake ku2 litha uyisefe kahle kuba amanzi wodwa. Uyiye kubeke lapha eceleni. Umuntu obhulayo onezizwe owathwebula nedlozi uyabona ukuthi ayihlangana izinto uyazama ukuphumelela akuphumeleleki. Uyabona ukuthi izinto kahle ekhaya ayisenzeki ke manje. Izingane maziphuma umsebenzi azutholi ngenxa lo muntu wathwebula idlozi. Sekuyena yedwa onemali. Phezukwa lapho akanondle futhi ekhaya niyashizile kodwa yena unemali. Awuthole le nduku le. Uyigcobe kahle. Bese ufuna omunye umuntu ekuzokunikeza wona ola esigubhini owamabutho. Uhlanganise nje ufake lapha ku2 litha, shukuze ngenkathi segeza uthi mbombombo ekwalahla. Uthi mbombombo phakathi uthula lonke u2 litha, fihle u2 litha bese ubheka le add amanzi ageza ngensipho. Mase sisulile wagcoba. Noma engakagcobi noma esesumekwa nje wasula ngethawula woma wa right ziyaphuma. Kukhona into ozoyibona yenzeka. But asibuye size la. Ngiphethe iproduct la asiphumeni la. Sibuyele eceleni isigubhu usiyeke nje isigubhu ukuthatha nje iproduct ekhasino uyogembula ekhasino ubuye uzoshaya amaphepha mawusuwinile. La ibhodlela ngikhuluma ngetshela gambling lu 10,000 la iproduct le ye gambling. Le mithi le eyokuphahla. Mawuyiphahla uthola amakhandlela awu7 namashumi awu14 ngizokuchazela ukuthi iphahla kanjani isengakuwena ungalokho ngibuza imibuzo eminingi ungalona iclient lo uzongifunda umqondo. Into ozoyenza la siyaphahla la sibuye eceleni la ibhodlela ngizokuchazela le product mase ngakuwena bese kuzoba yitshe le gambling. Okusho ukuthi izinto ezosala kwena mawuqeda ukuphahla ngizoqala ukunikeza nomunye ama products amanye aseceleni okugeza. Uqala ugeza uyiclean before uphahla. Mawuphahla ubiza abantu bakini la abangasekho ukhuluma nabo bese uphatha leli bhodlela mawu ekhasino uphathe netshe ngizokubuyela nalo le gambling. Le products uzoyithola ngo2.5 but you 10,000 ngizokunika ngo2.5 ngiqale kuhlanganisela imithi ngikunika. Ngesitest idlozi lakho levuma indento. Showcase values of win ekhasino. Mawusuwinile ekhasino uyabuya uzoshaya lento. Vele uzobe usuphethe lento le. Uyayibona lento le inde akuyona fake le imali. Akuyona fake le imali le. Mawusubuya ke usuzobuza uzoshaya lento ukuze uzokwazi ukuthi uphathe lento le. Imali. Into nje yokuhleka kube nayo. Inamba yami ithi 0787336068. Ngena ku WhatsApp uthi hi I need casino gambling.